Ake ningibolekeni ipeni lika-inki, hhayi ipensela. Hhayi ngoba nginipensela nginalo ipensela ukuthi le ntokazi engifuna ukuyibhalela angifuni kube khona ngisho noyedwa ozongirabhela. Phela njengendoda nami la ngizoyikhalela. Hawu, sengaze kuphele nonyaka wena nje lutho ukunginaka. Yazi phela le nto oyenzayo isiyicala ngoba sekukaningi kwasa ngikuncenga uthando lakho ngilicela empilweni yakho ngiyiziveza. Hawu wena umdabukeli ngisho sengimemeza nabantu sebezwa ukuthi ngawe ngiyayishaya wena nje olwakho unyawo phansi uyalishaya uthi angeke ngisho sengikhala ngikhohlwe nje ngihambe ngiyolala. Yazi phela le nto oyenzayo isiyicala ngoba wena ngikuthanda ngale ndlela yokuthi angisakwazi nokusho ukuthi ngikuthanda kangakanani ngoba uthando lami for wena luningi nami angisalazi ukuthi lingakanani. Ngisho ngingathi ngikuthanda kangakanani lokho ngeke kufike kuleli nani mina engikuthanda ngayo, kodwa olwakho uthando for mina alungakanani ngoba ngiyabona wena wazi ukuthi ngikuthanda ukudlula imali ngoba nakhu sekuphela nonyaka wena nje lutho ukunginaka. Yazi phela le nto yenzayo isiyicala. Ngihambile ngaya enkantolo ngaya kumangalela kodwa kuvele kwangazuthi ngiyasisanganela. Sebengitshela bethi angingazobasisanganela ngoba bayakwazi ukusisanganela. Ake ngifunde ukuzikhulumela, ngibe indoda, ngifunde ukuzimela, ukuzincengela, ngiguqe nangedoko uma kwenzeka. Nakho-ke sekuyenzeka sengihlangana nawe. Ngiyazicupha nami ngifuna ngibukeke kahle. Hawu, ngisho sengikubingelela nje wena awubulisi. Ngazuthi empilweni yakho angi-exist. Hhayi phela le nto isinokunginyanyisa, hhayi ngoba ngikuthethisa ukuthi bengingathanda ukuthi emva kokuzwa la mazwi ikhanda ubungathi ukulipholisa. Okungenani-ke uvume uma ngikubulisa nami ngizokwazi ukukhohlisa inhliziyo ngithi uyangithanda ngokuthi usanqena ukungitshengisa. And uma ngase kuphele nonyaka wena ungakanginaki, lelo kube sekwendlula icala. USbo igama.